Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Manje sibonga ukuhlangana kwethu nathi sisho kanjalo ukuthi asizenzeli. Nathi sisho kanjalo ukuthi ukwenza kwethu asizenzeli. Izinto esizenzayo kufanele ukuthi zisuke kuBaba. Yebo. Amen. Amen. Kungabi izinto esizenza ngoba thina siyafisa ukuzenza noma thina sibona ngathi we are able to do those things. Yes. Amen. Amen. Manje sibonga abazalwane bonke abakhona ababuya ezindaweni ezihlukile ukufika kwenu kuyamukeleka. Hallelujah. Amen. Amen. Before ngifunda lencwadi le engifuna ukuyifunda kunendaba engithanda ukuthi ngikhulume ngayo general kakhulu esiyazi sonke. Elithi iBhayibheli kulo ndaba leyo umkhuleko umuntu okholwayo uyamphilisa umuntu ogulayo. Amen. Ene ingapheleli lapho le ndaba le. Lithi iBhayibheli nezono zalomuntu lo ogulayo zithethelele. Oh, Jesus. Amen. Amen. Manje le ndaba le ngihlanganisa nenye indaba elithi iBhayibheli kuyo ngaphakathi kukaNkulunkulu kunento ekhona ihlala ngaphakathi kukaNkulunkulu lonto leyo. Amen. Amen. Manje lento leyo iyo esisizayo thina ukuthi umkhuleko ubizwe ukuthi umkhuleko womuntu ogulayo. Amen. Amen. Iyo esifisayo lapho ekutheni umkhuleko omuntu futhi iBhayibheli ithi umkhuleko womuntu okholwayo ngaloso. Amen. Manje ngoba lamagama interchangeable sithanda ukwatshintsha uma sithi ukholwa ukulunga ukukholwa ukulunga interchangeable ahamba wonke lamagama la. Manje ngithi le ndaba la ngicela ukuthi ngiyidonse ngilandela phaya ekutheni kunento engaphakathi kukaNkulunkulu. Amen. Manje lento engaphakathi kukaNkulunkulu isuka kuNkulunkulu. Right. And then ize lakithi. Kodwa ukusuka kwayo kuNkulunkulu ize lakithi la ifuna lento le esikhuluma ngayo elithi iBhayibheli umkhuleko omuntu okholwayo. Lento le angeke isuke kuNkulunkulu ize kumuntu uma kungekho lento le ebizwa ukuthi ukukholwa. Amen. Amen. Manje lithi iBhayibheli lento enkulu engaphakathi kukaNkulunkulu uthando lwakhe. Uthando lukaNkulunkulu lithi iBhayibheli kune instrument elithathayo elidonse lize emntwini. Amen. Lifike lithelwe ngaphakathi kwenhliziyo. Oh. Amen. Amen. Manje instrument leyo edonsa uthando lukaNkulunkulu. Ukuthi uthando lukaNkulunkulu bazalwane alidonseki. Alidonseki. Nanoma umuntu ungambheka umbona yenza izinto uthi unothando. Possibility ukuthi akusuthando lukaNkulunkulu. There is a possibility ukuthi le uyibonayo akusuthando lukaNkulunkulu. Amen. Lithi iBhayibheli elikaNkulunkulu lona lidonswa ukukholwa. Amen. Amen. Umuntu udonsa uthando lukaNkulunkulu and then uthando lukaNkulunkulu lithi iBhayibheli lahanjiswa ngumoya weNgcwele. Umoya weNgcwele uthatha uthando lukaNkulunkulu ufike ulithele ngaphakathi kwenhliziyo yomuntu. And then lo muntu loyo abe nothando lukaNkulunkulu ngaphakathi kwakhe
Amen. umuntu loyo abe nento ebizwa ukuthi inature kaNkulunkulu. Umuntu loyo agcine sekafana noNkulunkulu. Izinto ezenziwa nguNkulunkulu, lo muntu loyo agcine sekakhona ukuzenza naye. Oh, yes. Manje lo muntu lo okhona ukwenza lezi zinto lezi ezenziwa nguNkulunkulu. Le ndaba le isifikise kule ndaba esikhuluma ngayo ukuthi uma thina senza izinto akufanelanga ukuthi sibe ngabantu abazenzelayo izinto, kodwa kufanele senze izinto ezivuya kuNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Amen. Kodwa le ndaba le bengithi ngikhulume ngayo before ngingena endabeni le engiyifundayo. Ngicela ukuthi sifunde incwadini la yakaJohane chapter 8. So funda from verse 26. Incwadi kaJohane chapter 8 lokufunda ku-26. Ninokuningi kokushumayela nokwahlula ngani, kodwa ongithumileyo uqinisile. Lokhu engikuzileyo kuye ngikushumayela ezweni lonke. Hawu. Amen. Yebo. La inkulumo esizwayo ikhulunywa uJesu bazalwane. Yebo. Amen. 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 uJesu uthi kule nkulumo le yena unokuningi. Hawu, msindisi. Unokuningi angakukhuluma ngabantu. Amen. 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 And futhi athuke ukukhuluma kuphela, uthi nokwahlula Yes. ngabantu. Yes. Amen. Mm. Le ndaba le ukuthi kube kuningi ukukhuluma nokwahlula Yeah. kwenza ukuthi abantu baningi. Amen. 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 uJesu le ndaba le uyikhuluma emva kokuthi kube nabantu abaningi bebazile kuye baze ngendaba yokwahlula. Abantu laba abaze kuye baze ngendaba yokwahlula, kusho ukuthi baze kuJesu bathi, Jesu, nangu umuntu, yabona, simtholile. Lo muntu lo simthole ephinga. Manje ngomthetho kaMoses lithi iBhayibheli umuntu oso kufanele ukuthi akhandwe ngamatshe aze afe. Amen. Amen. Oh, msindisi. So labantu laba bebabaningi, lithi iBhayibheli bokukhona nabantwana abancane, kukhona abantu abadala ngaphakathi kwabo. Labantu laba balanda uJesu, lithi iBhayibheli bebamlanda so bamlinga. Yeah. Amen. Amen. Kanti no, yabona ukulinga kwabo namhlanje angeke kuphumelele ngoba lo abamlandayo, lithi iBhayibheli akazenzeli izinto futhi nokukhuluma kwakhe akazikhulumeli. Lithi iBhayibheli uma yena ekhuluma lokho okukhulumayo yilokho akuzwe kuBaba. Yes. Amen. Manje uJesu emva kwale ndaba le, yazi le ndaba le Hawu kodwa bakithi. sengikhulumile ngayo, kodwa ngithanda ukuthi ngiyilethe futhi ngiyibuyise ngiyibekela futhi. Amen. Amen. Ukuthi iBhayibheli lithi kunomama ophingile oyenze isono sokuphinga. And ngumthetho kaMoses lo mama lo kufanele ukuthi abulawe, kufanele ukuthi afe. Manje uma sithatha lento lesiyenza ukuthi siyenze kongathi into eyenzekayo. Amen. Siyenze njengento eyenzekayo. Singathatha lesikali lesi sithi nangu umuntu, umama abamtholile bathi lo mama lo simthole ephinga, and then manje kufanele ukuthi abulawe. Yeah. Yabona into behamba ngaphambili ngaleso sikhathi leso
bokukwahlula bokukuthi lo mama lo kufanele ukuthi abulawe and labantu laba abazikhulumeli bathi bona bahambisa umthetho kaMoses ngaphambili abasikhulumeli lento kunalapho bayithatha khona. Amen. Le ndaba le indaba kaNkulunkulu akusindaba yabo. Amen. Akusindaba yabo indaba kaNkulunkulu. Amen. Manje indaba kaNkulunkulu so uJesu uma suka kuyo le ndaba le mhlawumbe ngikhulume yonke ngoba ngeke ihlangane kahle uma ngikhuluma. Amen. Amen. uJesu wathi kubo laba bantu laba, okay, lo mama lo namu uphingile usenzile isono. Amen. Musa. Uphingile senzile isono. Ume phambi kukaJesu. Hallelujah. Phambi kukaJesu kuthiwa lo mama lo kufanele ukuthi abulawe. Ene lapho kukhona abapriesti. Kukhona ababhali. Kukhona abafarisi. Kukhona abantu general nje abazile lapho. Amen. Lithi iBhayibheli bonke labantu abagcwelela yabona laba bebangafuna ukumbulala bezana. Uma kukhona laba bebangafuna ukumbulala bezana, laba bebagcwelela yilabo bebefuna ukumbulala. Manje kulaba bebefuna ukumbulala lithi iBhayibheli bokunabantwana abancane from abantwana abancane ukuze kufike kubantu abadala. Amen. Hallelujah. Manje lithi iBhayibheli uma bamletha la ngaphambi kukaJesu, uJesu umile la, lo mama umile la, abantu bagcwele la bathi manje uMoses uthi osokufanele ukuthi abulawe. Wena uthini bafuna ukuzwa uJesu bamlila. Hawu Jesu. uJesu lithi iBhayibheli wabaphendula. Wathi uJesu indaba lesukela la. Yonke le ndaba engizokhuluma ngayo isukela khona la. Wathi uJesu uma ngaphakathi kwenu akhona umuntu ongenaso isono, makube nguye okuqala nje ozothatha itshe amshaye lo mama lo, and then the rest can follow. Amen. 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 Manje lithi iBhayibheli Yeah. uJesu maceda ukuthi uma ekhona ngaphakathi kwenu, akathi uJesu uma kukhona ngaphakathi kwenu something else. Ayikho into ekhuluma ukuthi uma kukhona umuntu ongenaso isono. Hawu bakithi. Kwahlula kamarina Jesu kwemisono. Justice. Ukwahlula kukaKristu Jesu kumesono othi yena akazikhulumeli akazenzeli izinto azenzayo uzizwile uzibonile kuBaba. Uthi yena uJesu uma kukhona ngaphakathi kwenu ongenaso isono. Kathulo emarela Jesu yemisono inyaka motho o a leng teng o a senang sebe. Amen. Ge gona le motho o a senang sebe, morena Jesu a re ga tseye letlapa a mmete, and then ba bangwe ba bana le dibe ba kana ba latela ka mo morago ba mmeta ka matlapa le bona. Amen. uJesu ukwahlula kwakhe akachithi anything, uyabavumela ukuthi mabamkhande ngamatshe kodwa wenze into ebizwa ukuthi it's a fair judgment. uKristu Jesu wenze into ebizwa ukuthi fair judgment, uthi uma ekhona ongenaso isono makathathe itshe ambulale. Hallelujah. Manje lo mama nangu la
uKristu Jesu umile. Yazi ngikhumbula ivesi. Hayi, bazalwane. Ngikhumbula uJesu, athi uJesu yazini ukuthi uManola ninommeli. Yeah. Hayi Lord Jesus. Le ndaba le bengayi-understand for isikhathi eside. Ukuthi uManola ninommeli. uJesu Kristu ubamela kanjani abantu abenza izono? Ubamela kanjani abantu abenza isono? Into uKristu Jesu against yona. Kodwa u-against yona ngalendlela le uyabamela abantu abayenzayo. Ubamela kanjani? Lithi iBhayibheli namhlanje uJesu ubamela ngalendlela le. uJesu ungummeli wabantu abazenzayo izono. uJesu ungummeli ngalendlela leyo ukuthi uma kukhona futhi nomuntu oyenze izono agule umuntu lo. Yazi kukhona izono ozenzayo moqeda ukuzenza ugule. And moqeda ukugula ufe. Lithi iBhayibheli zikhona izono ezinje. Kukhona isono esibizwa ukuthi lezi angeke usikhulekele nokusikhulekela. Lesi siyisono sokufa. Amen. Lithi iBhayibheli limise izinto ngalendlela le elithi kunesono ungasikhulekeli nokusikhulekela. Namhlanje lithi iBhayibheli uJesu Kristu uma abantu bazenza izono yena ungummeli wabo. Ungummeli wabo ngendlela enjani? Lithi iBhayibheli namhlanje abantu bamile ngaphambi komama ophile bafuna ukumkhanda ngamatshe bambulala. uJesu uthi kubo uma kukhona ongenaso isono makube nguye ozuqala amkhande ngamatshe, abanye balandele bamkhande ngamatshe. Lithi iBhayibheli kusuka ebantwaneni, kusuka emntwaneni omncane, kusuka emntwaneni omncane uJesu murena Jesu ubadumeletse. uKristu Jesu ubavumele ukuthi mabamkhande ngamatshe. Wabapha icondition eyifair. Alithi lo mama ukwenza isono ufanele ashwe ngumuntu ongafani naye. Amen. Ufanele abulawe ngumuntu ongafani naye. Angeke kuze umuntu ofana naye azazi umbulala. uKristu Jesu yena akayivumi le ndaba le. uJesu akavumi ukuthi wena otshontshile izolo uze uzubulala lo ophingile namhlanje. uJesu akavumi nanoma kungaba yisiphi isono. Lithi iBhayibheli uJesu akavumi ukuthi lesi osenzile uze usithwele uzobulala lo omunye ophingile. Kusukela emntwaneni omncane. Umntwana omncane hayi kusho ukuthi kuqala kuhamba abantu abadala. Kusho ukuthi kuqala abadala bahamba. Hayi kusho ukuthi kuqala kuhamba abaFarisi. Siyabonga abazalwane abangenayo baphela sifundela encwadini kaJohane chapter 8 siqale ku verse 26. Amen. Manje bazalwane le nkulumo le singizoyishiya khona la ngize kule esifundile manje elithi iBhayibheli uJesu uthi nginokuningi ukushumayela ngani. Amen. Msindisi. And futhi nginokuningi ukwahlula ngani. Amen. Usho ukuthi uJesu naye angayenza into enjalo. uJesu angayenza lento yokwahlula le angayenza. Amen. Kodwa ngoba yena kusho yena uJesu kulezi zinkulumo lezi izindaba ezibuya kuNkulunkulu lezi kusho yena uJesu ukuthi umthetho ulungile.
Amen. Kodwa umthetho uneproblem uyabulala. Amen. Umthetho uyabulala. Manje uJesu uthi yena mina nginokuningi kokwahlula. Oh, Nkosi. Mina nginokuningi kokushumayela. Ngani? Kodwa lithi iBhayibheli uJesu yena uchuza ukuthi angakwenzi lokho. Uthi uJesu uNkulunkulu uqinisile. uThixo uqinisile. Amen. Manje uthi yena izinto azosikhuluma ngeke kube yilezi zabantu. Amen. Ngeke kube yilezi zokwahlula. Yena lezi zinto azosikhuluma uzokhuluma lezi ezithi uThixo uqinisile. Hawu bakithi. Amen. Hawu bakithi. Manje uma uThixo eqinisile wenzani? Uthi futhi ulungile uNkulunkulu. Amen. Amen. Uthi yena manje uchuza ukukhuluma ngoNkulunkulu. Hallelujah. Chuza ukukhuluma ngokulunga. Amen. Amen. Akachuzi uma ungazibeka ziyi-2 lezi zinto lezi ubeke lo okwahlula and then uthathe lokho okukaNkulunkulu, lokho okuphuma kuNkulunkulu, ngoba uthi yena mina lokho engikukhulumayo yilokho okubuya kuNkulunkulu. Amen. Manje ngicela sifunde ivesi elilandelayo ku-verse 27. Babengazi ukuba washumayela kubo ngoyise. Bebangazi ukuthi ukhuluma kubo ngoyise. Uma ethi ngishumayela ezweni lonke lokhu engikuzwe kuye. Uma ethi yena ushumayela lokhu akuzwe kuye, bebangazi ukuthi ukhuluma ngoNkulunkulu. Amen. Amen. Ngicela sifunde ivesi elilandelayo futhi elika-28. uJesu wathi kubo, "Nganiphakamisile indodana yomuntu, bona niyakwazi ukuthi yimina. Ngingenzi lutho ngokwami, kodwa ngishumayela lokhu njengokuba ungifundisile uBaba." Hawu bakithi. Amen. Amen. Le ndaba leyo iphinda kaningi. Le yokuthi yena izinto azishumayelayo yilezi azizwe kuBaba. Leyo iphinda kaningi. Yes. Amen. Amen. Manje before sikhuluma ngayo le yokuthi yena ukhuluma lokho akuzwe kuBaba. Uthi bebangazi ukuthi ukhuluma ngoBaba. Amen. Bebangamazi ukuthi ukhuluma ngoBaba. Angazi ukuthi bebacabanga ukuthi ukhuluma ngani, kodwa bebangazi ukuthi ukhuluma ngoBaba. Manje uthi kubo ku-verse 28, uJesu wathi kubo, "Ngangiphakamisile indodana yomuntu, khona ngiyakwazi ukuthi Hey yini." bakithi. Hey, Baba nje. yabona la le verse esiqede ukulifunda lithi nxa seniphakamisile indodana yomuntu. Sho ukuthi abakakayiphakamisi. Yes. Amen. Abakakayiphakamisi. Basazoyiphakamisa. Hayi baba nje. iBhayibheli lithi yabona la is to lift up. Yiko lo. Ukuyiphakamisa is to lift up. Fanele bamthathe uJesu. Bona laba abayizoni. Ngeke sibalekele lonkulunkulu. Yona bona laba abayizoni abangazange bakhona ukuthi babulale lo muntu oyisoni. Lithi iBhayibheli kufanele ukuthi bambambe bamphakamise. Hayi. And then uma bangambamba, uma ngafika lapho, uma bangambamba uthi uJesu once
bambamba bamphakamisa bamisa phezulu. Uma kuqeda ukwenzeka lento le, then bazowazi ukuthi yena ungubani. Hayi babanjani. Lithi iBhayibheli indlela abazomphakamisa ngayo yile. Ngale ndlela uMoses waphakamisa inyoka ngayo ehlala. Ngaleyo ndlela leyo indlela okufanele ukuthi bamthathe uJesu bampakamise. And then exactly the same concept and principles applies uma sesifika la kuluku ukuthi bazomthatha uJesu bampakamise. Amen. Uyabona le ndaba isuka lapha ekutheni labantu laba bebahlula uJesu wathi yena angeke ahlula abantu futhi angeke akhulume ngabo kodwa into azoyenza ukuthi yena uzokhuluma lokho okukhuluma kuBaba kuye. Amen. And uma akhuluma lokho kukhulunywa uBaba labantu laba angeke bamazi ukuthi ukhuluma ngani, ngeke bamazi state lapho bazomazi khona ukuthi lo uJesu. La bazwazi khona ukuthi lo uJesu bampikile for isikhathi eside kakhulu. uJesu bampikile for isikhathi eside kakhulu. Manje bebampika so kungekho into ebakhomba ukuthi uJesu because bona bebafunda imibhalo. Amen. Manje lithi iBhayibheli lana abazombamba ngalo bamthathe bamphakamisa bamise phezulu. Uma bazomthatha bamise phezulu ngalelo langa lelo kulapho kuzobonakala khona. And izinto ezizoenzeka lapho yizo ezizokhomba ukuthi lo uJesu indodana kaNkulunkulu. Oh yes. Amen. Manje kufanele ukuthi sikhulume ngalezo azibhalwanga la kodwa kufanele ukuthi sikhulume ngazo lezo zinto lezo ezizoenzeka ngalela ngabazombamba bamphakamise. Amen. Manje eyokuqala ukuthi abantu bazosindiswa. Amen. Ile indodana yomuntu then lapho nizowazi ukuthi lo uye indodana yomuntu. Amen. Manje izinto ezizoenzeka lapho yizo ezizokhomba ukuthi lo uye indodana yomuntu. Eyokuqala kona la kulo yibo bona labantu labo ku chapter 3 verse 14 lithi iBhayibheli ku chapter 3 verse 14 njengoMose waphakamise inyoka ehlane kunjalo indodana yomuntu kufanele ukuthi iphakanyiswe ukuze bonke abakholwa yiyo basindiswe. Into yokuqala ezoyenzeka ukuthi bonke abazokholwa uma kwenzeka izinto lezi bazawusindiswa. And abantu abazokholwa bayokholwa ngezindlela ezihlukile. Omunye uzobona enye into yenzeka khona, omunye abone enye yenzeka khona, omunye abone enye yenzeka khona, omunye abone enye yenzeka naye akhona. And bonke abazokholwa lithi iBhayibheli bazosindiswa. Amen. Manje nazi izinto ezenzekayo. uJesu ukuphakama kwakhe ukuthi bamthathe bamphanyeke esiphambanweni. Amen. Manje uJesu uma asesiphambanweni uhluphekile. Bamthatha bamfaka umqhele wameva bathi lo babhala into ethi lo uyinkosi yabaJuda. Into eyenzekile ukuthi uma babhizi bamshaya waphuma igazi. Amen. Amen. Waphuma igazi
kodwa igazi lakhona akukhulunywa next ngalo. Igazi okukhulunywa something ngalo yilele liphuma ehlangothini. Amen. Amen. Bamhlaba ngomkhondo ehlangothini kwaphuma igazi. Kwaba nento emangazayo kwaphuma amanzi. Kwachitheka igazi, kwachitheka amanzi. Manje uma izinto lezi zenzeka, abantu bayabona, bayakholwa. Amen. Lithi iBhayibheli uma baqeda ukumhlaba ehlangothini wamemeza ngezwi elikhulu, umoya waphuma. Before umoya waphuma wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi lama sabakthani. Thixo wami, ungishiyeleni na? Amen. Uma ememeza lithi iBhayibheli kwabamnyama. Ezweni lonke. Izwe lonke labamnyama, kwabamnyama lokho ukuthi hayi no, akusabonakali manje kumnyama. Manje uma kuba mnyama ezweni lonke, izinto ezenza ukuthi abantu bakholwe uye lezi. And then lithi iBhayibheli uJesu ngaleso sikhathi leso for 3 hours, 6 hours, how many hours elanga esiphambanweni? For 6 hours elanga esiphambanweni. Lithi iBhayibheli wahamba wayoshumayela abantu abafile abangazange bakholwe uye. Waya emathuneni wabantu abafile enzela ukuthi yazi bazalwane lento le yile esithi it's a fair judgment kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bokwenzela ukuthi bona laba bantu abafile bazokwazi ukuthi bahlulelwe njengathi esiphilayo. Kungabi nomuntu owazihlulela ngendlela ehlukile. Amen. Thina siphiwa an opportunity ukuthi sikholo uJesu. Nabo baphiwa the same opportunity ukuthi babone uJesu, ashumayele kubo uJesu, babe ne fair opportunity ukuthi bavume izinto ezikhulumayo noma baziphike. Amen. Manje uma uJesu eshumayela kule miphefumulo leyo, yenye into ezinto ezenzekile. Amen. Manje ngicela ukuthi ngifunde iverse lokugcina singiyasuke enkulumo yami. Uverse esashumayela lokhu abaningi bakholwa kuye. Esashumayela lokhu abaningi bakholwa kuye. Yebo. Esashumayela lokhu abaningi bamvuma. Yebo. Abaningi bavuma. Yazi nalapho esiphambanweni uJesu uma eva lithi iBhayibheli for uma uJesu umphefumulo wakhe uphuma kwabamnyama, izwe lonke labamnyama, izwe lonke lazamazama, kwachikinekela phansi lelonke. Umhlaba wonke wazamazama, kwazamazama ngalendlela leyo ukuthi akekho ozobuza umuntu ukuthi kwenzakalani. Akekho uzotshela umunye ukuthi uzwile ukuthi umhlaba uyazamazama. Lithi iBhayibheli labo abazile bathi nembala lo uyindodana kaNkulunkulu. Bathi nembala lo uyindodana kaNkulunkulu ngoba babona umhlaba uzamazama. Babona izwe libamnyama lonke. Into abangazange bayibone ile ukuthi uJesu ayehlele ngaphakathi emathuneni wabantu abafile abangazange bathole fair judgment. Labo nabo kuzofuneka ukuthi bathole a fair judgment. Lalela ukuthi uJesu uma aqeda ukushumayela kulabo bantu kwenzakalani. Lithi iBhayibheli amathuna avuleke. Yebo. Lithi iBhayibheli namathuna avuleka, abafileyo bavuka. Nami bazalwane ngalawo mazwi
Sizawuyela phansi ngegama lenkosi yethu Jesu. Nami ke ngaphambi kwabazalwane, phambili kwabantu bakwaNkulunkulu. Okokuqala ke ngiyambonga nami uNkulunkulu. Amen Jesus. Ngiyambonga ukuthi usiphilisile futhi usavumile ukuthi sibe sisasekhona emhlabeni. Sisasenethuba futhi lokuthi sikhonze phambi kwakhe. Amen. Le nkonzo efana nale ngoba igama elithi inkonzo lisho okuningi ukuthiwa kube khona. Kodwa bese ngisho ukuthi efana nale nalezi ezinye. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu osasiphele lothuba lokuthi sikwazi ukuhlangana sibe nalezi inkolo futhi siqhubeke simsebenzele noma singekho la sihlangane khona, kodwa ke simsebenzele uNkulunkulu imisebenzi encomekayo phambi kwakhe. Ukuthola abantu bekhona. Hallelujah. Ngibonga abazalwane abathe ukufika namhla ukuze ke inkonzo yethu yanamhla sihlangane sibuya ezindaweni zethu zokukhonza ezahlukene. Amen. Kunabantu abakhonzelayo abasemamelodi bese kuba nabanye abazalwane abakhonza kwezinye indawo. Ukuthiwa kube khona. Mara namhla ke kube kuhle ukuthi ke sibe nalolu suku lokuthi ke sizohlangana la eMamelodi sonke bese ke simaphambi koNkulunkulu sisonke. Amen. I-date leke ibe special ngokuthi ikhethiwe yamiselwa abazalwane ukuthi sizohlangana ngayo. Manje njengoba iBhayibheli nale ku-Old Testament isho, I think kunendlela edlula ngayo la ku-New Testament ukuthi amacebo akhona nawo abantu. Amen. Amacebo akhona. Abantu nabo bayakhona ukuthi bacebe something. Amen. Bese ke uNkulunkulu uyayenza ukuthi lelo cebo libe. Amen. Ukuthola bakube khona. Amen. Isho ukuthi indlela uNkulunkulu afe ngayo is not always about him nezinto zakhe. Amen. Kodwa kuyakhoneka ukuthi ke abantu bayemise into or bacele into thizeni bese uNkulunkulu uyakwazi lokungayenzeka anything ebeyingayenza ukuthi lolu suku lolu lungabe impumelelo. Amen. Amen. So uNkulunkulu ukwazile ukwenza ukuthi ke kungabi nalutho oluphazamisa ukuzala. Amen. Amen. Ozoba engezanga namhla uzoba engaphazamiswanga nguThixo. Ukuthiwa kube khona. Amen. Kuzoba kukhona okuthize okumphazamisile yena, kodwa hayi ukuthi uphazamiswe nguThixo. Ukuthiwa kube khona. uThixo yena ukuvulele ukuthi ke uma uthanda ukuthi ube senkonzweni ehlelwe eMamelodi nawo ube khona la. Ukuthiwa kube khona. So okungasala ke sokungaba ukuthi ke ama-means nokunye okungakwenza ukuthi uhluleke wena ukubambile yini. Ukuthiwa kube khona. Kunengilozi enye ke yakuthunywa uThixo ifanele iyosiza umuntu isuka ezulwini. Yathiyeka lengilozi. Yathiyeka endleleni. And kwangathi akusi amahora. Yathiyeka izinsuku. Ukuthiwa kube khona. Yathiyeka umuntu lo wazoba senkingeni. Wayevele esenkingeni uma izothunyelwa lengilozi. Ukuthiwa kube khona. Inkinga yakhe yaba more ngoba ingilozi ingafiki. Ukuthiwa kube khona. Uma ifika wakosa ukuthi iqale idlulise indaba yokuxolisa.
ngoba lo muntu lo yabekazi isikhathi yayifanele ifike ukuthi ngokube khona. So ukuthiyeka akukho kuphela ebantwini, kukhona ngisho nasezingilozini ukuthi ngokube khona. Zithi zithandile ukuthi ke kwenzeke lokho bese uma kwenzeka izinto bese kwenzeka izinto ezingaphezulu kwamandla akho ukuthi ngokube khona. So ke manje engikusho mina yiloko ukuthi uma sesihlangene la bese kutholakala ukuthi ke abanye abasafikanga bathiyekile, no nathi siyakwazi ukufaka izandla zethu emanzini abandayo ukuthi ngokube khona. Sixolelane, sithethelelelane, sibanga indaba yokuthi siyazi ukuthi ukuthiyeka kukhona. Ukuthiyeka kukhona, kukhona namanje. Ukuthi ngokube khona. Kodwa thina esikhona nalabo abasesendleleni abezayo masibongene ukuthi uma ke isikhathi sesifikile, ngoba manje into kufanele siyenze kuwulindana siphelele. Amen. Uma ke sesilindele sesiphelele sonke, kufanele ukuthi ke nathi ke bese siyaphakama sonke siyenze lento esithi ke sizele ukuzoyenza phambi kaNkulunkulu. Ukuthi ngokube khona siyenze lento, siyenze sisonke. Amen. Phakathi kweBhayibheli nami na leyo nto nje iyangibanga babungozi ukuthi uma ihora lokukhuleka phakathi kweBhayibheli beliso important. Ukuthi ngokube khona ihora lokukhuleka beliso important. Beliyaziwa ukuthi ngokube khona. Abanye inkonzo bayazi ukuthi ingena ngo-12, kodwa ngoba ihora lokukhuleka alikho ekungeneni kwenkonzo ukuthi ngokube khona. No, alikho uma ukuthi ihora lokukhuleka inkonzo ingena ngo-12, ihora le somewhere ukuthi ngokube khona. Yeah, ihora lokukhuleka le somewhere. Manje abantu abalilindi besesontweni, nobalilindi besekhaya. Nabanye abafundisi beBhayibheli balilinde besekhaya. No, uPetro uyengekho lokukhuleka. Isonto beselingenile ukuthi ngokube khona. Yeah, mayefika isonto abantu bengaphakathi. Bona abantu babhizi nalomzalwane ngaphandle, isonto belivele lingenile. Kodwa bona bebeyazi ukuthi ihora lokukhuleka ngo-9. Ukuthi ngokube khona. Ihora lesishiya ngalo lonye ukuthi ngokube khona. So manje ke abafika bona basuke ekhaya beyela ihora liphi lokukhuleka. Ngoba elokukhuleka limise lokuthi senze lento sisonke. Ukuthi ngokube khona. Lento kumele ukuthi siyenze sisonke. Kungakho masifika lapho siyalindana ukuze ihora lelo malifika bese siyaphakama sonke senza into yokukhuleka. Ukuthi ngokube khona. Cha thina asizange sithole nokuthi yiliphi. So asinalo la ukuthi ngokube khona. Ngokusho so angilihlabi, angihlabi lento le ukuthi ngokube khona. Engikushoyo yiloko ukuthi nathi la sibuye khona asizange sithole sifundiseke ukuthi ihora lokukhuleka la ekhaya yilesi sikhathi. Ukuthi ngokube khona. Esinako thina isikhathi sokungena enkonzweni. Ukuthi ngokube khona. Kodwa ihora okuthiwa leli ngelokukhuleka sikhuleka sonke, no lelo asikakabi nalo. Anytime uma sesihlangene siyakwazi abone ngephasika benze njalo bazalwane. Abangithatha umthandazo wenkosi. Ngokuba lokho kumele ukuthi siwuthathe sisonke. Ukuthi ngokube khona. Bazenza zonke izinto ziphelele, then masifika bazawusho ukuthi hey besingakathatha umthandazo wenkosi. Ukuthi ngokube khona. Ningasheshi nayo ukuyitshintsha phela. Masifika thina siyangena singena lapha sesiphelele. Siyezwa ukuthi ayinkonzo seyihambile kanti ngokukhuleka sebawuthethe. Ukuthi ngokube khona. Amen. Angazi ukuthi ngingasoli na, kodwa ngingathola ukuthi siyafika kumangazana. Ukuthi ngokube khona. Ukuthi ke lento besijwayele ukuthi siyenza sisonke. Ukuthi ngokube khona. Manje ke nami ngiyabonga. Sizela ngoba ke kube nento yokuthi ke ubuholi sihlale phansi
sibheke uma ikanda lokho liqhubeka liya phambili. Amen. Sibe nezinto esithi-ke uma sizibona bese-ke sibonisane ukuthi-ke sidile kanjani nale problem. Ukuthiwa kube khona. Hallelujah. Manje-ke kwabonakala ukuthi-ke kwaba indaba yokuthi bese kube nezicelo ezikhona ezimbadlwana ezicela indaba yomkhuleko ukuze-ke abantu beze emizini yabazalwane bayokhuleka. Amen. Amen. Phakathi kwezinto eziningi enye yazo ukugula kwabazalwane. Amen. Abaningi abaphethwe ezinye izinto ezithusayo. Amen. Ezilimaza umphefumulo. Base kuyabonakala ukuthi-ke kungcono ukuthi-ke kube kwafika ukuthi kube nalo mbono ukuthi sibe nalo mbono esiyakuba nayo nayo. Amen. Le nkonzo kuyinkonzo yokukhuleka yokukhulekisa abagulayo bona labo kanye nabanye. Amen. Abanye ngeke sibe nabo ngisho ngendlela bangayo abagulayo nabo angeke sibe nabo. Amen. Angeke sibe nabo. Kodwa-ke inkonzo le suyokwenza khona lokho ukuthi lokho kube khona. Baba wethu. Bakhuleke. Uyichaze kahle baba uMropa into enye la iyezinto ezimbili ebeyenziwa nguJesu. Yile yokuthi-ke uJesu wenza izinto ngezindlela eziwu-2. Enye yile yokuthi uthunyiwe. Amen. Ukuthi enze kuba izwi eliphuma kuyise. Esibili ukubona ukuthiwa kube khona. Amen. Esibili kuyile ukuthi ubonile ubaba enza wayenza hayi ngoba uthunyiwe. Ukuthiwa kube khona. Amen. Kodwa wenza ngoba ubonile. Amen. Ukuthiwa kube khona. Amen. So enye yezinto iyona leyo yokuthi-ke nokubona nakho kuyavunyelwa ukuthiwa kube khona. Ukubona kuyavunyelwa ukuthi-ke uma ubonile and then kwahambelana nezinto zikaNkulunkulu ukuthiwa kube khona. Ngoba uJesu into ayenzayo uyibonile kuBaba. Ukuthiwa kube khona. Wayenza ngoba eyibonile kuBaba. Ukuthiwa kube khona. Amen. Manje uma eseyenzile ngoba eyibonile kuBaba, leyo nto leyo iyamukeleka ngisho kuBaba. Ukuthiwa kube khona. Iyamukeleka ngokuba leyo nto ayenzayo akatshelwanga nguBaba ukuthi ayenze, uyibonile kuBaba. So uma eyenza leyo nto iyamukeleka kuBaba. Hallelujah. Ukuthiwa kube khona. So nathi sibonile ukuthiwa kube khona. Sibonile ukuthi abantu uma begula bayakhulekela. Siyathola bazalwane. Asilindanga ukuthi uThixo asitshele. Sibonile ukuthi uma abantu begula bengabazalwane bayakhulekela. Lento le uThixo uyayamkela. Uthiwa kube khona. Amen. Akubi instruction kaThixo. Njengoba uJesu naye esho kwenye izincwadi njengoba ubhizi ngazo baba uMropa wena uhamba kahle ngazo. Kunale enye naye inkulumo esho ukuthi uJesu ubonile uBaba ephilisa abantu. Amen. Amen. Akamtshela uba ubonile ukuthi uBaba ubaphilisile labaya. Manje ithi inkulumo nayo indodana iyenza khona lokho. Labo ethandayo ukubaphilisa iyabaphilisa. Ukuthiwa kube khona. Amen. So kuvamile ukuthi kanini uma nilibuthana ningathola ukuthi umoya othe nihlangana. Umoya othe abazalwane bahamba bayohlangana kuleya muzi. Umoya othe abazalwane bahamba bayohlangana kuleya muzi. Uthiwa kube khona. Ukuthi nithunyelwe umoya through abaprofeti.
ukuthi niye kulowa muzi niyokhuleka khona. Amen. Uthixo makube khona. Ngaphandle kwaleyo kunale. Uthixo makube khona. Amen. Ngaphandle kwaleyo kunale. Lenkonzo esinayo namhla nabaprofeti baze ukuzohlanganela kuyo kuthiwa makube khona. Akusiyibona abayibizile kodwa lokho akubavimbi ngoba sisenze eziningi kakhulu izinkonzo kuyibona abathi masiye lapha siyozenza kuthiwa makube khona. And namanje vele asikastophi siyibandla elabantu abaprofetayo so asikayivimbi ngaleyo nto kuthiwa makube khona. Kodwa ngifuna ukuthi ngisho ukuthi leya namhla ayibanga kanjalo kube ukuhlala njengoba iBhayibheli isho ukuthi uJesu kwahamba lapha ezweni ngeke ngiyifunde kodwa irelevant kakhulu inkulumo ethi uJesu kwahamba ezweni lonke wabheka wabona abantu ebathola bekhathele uthiwa kube khona ithi bebakhathele futhi bebefana nezimvu ezingenamelusi uthiwa kube khona. Labo bantu labo bengabantu abagulayo, abantu abanezifo, abantu abanemimoya ukuthiwa kube khona. Amen. Labo bantu labo bebagcwele ezweni lakwa-Israyeli elibizwa ngegama likaNkulunkulu. Amen. Ukuthiwa kube khona. Izwe lakwa-Israyeli beligcwele abantu abagulayo, abantu abanezifo, abantu abakhwelwe imimoya. Ukuthiwa kube khona. uJesu wathi mayebona lento wakhathazeka. Ukuthiwa kube khona. Wabiza abafundi bakhe abawu-12. Wabiza abafundi bakhe bonke ngoba ngaleso sikhathi 12 bengakabi khona. Wabiza abafundi bakhe bonke washo kubo ukuthiwa kube khona ukuthi isikhathi sokuvuna kukhulu ukuthiwa kube khona. And manje kufanele ukuthi laba bakhuleke ukuze kuyotholakala abavuni abaningi abazoza bezosebenza bezongena emsebenzini wokuvuna ukuthiwa kube khona. Ilanga elilandelayo uJesu wapha abafundi bakhe abawu-12 amandla okuthi lawo mandla azokuba phezu kwezifo zonke naphezu kokugula konke kuthiwa kube khona. Bahamba beyophilisa labo bantu ngalawo mandla kuthiwa kube khona. Lento yaba yinto ebasobala ukuthi ibandla noma izwe lagcwala abantu abangaka kumele kube nabaphakamayo kuthiwa kube khona. Nale eza ngomoya sisho ukuthi ke le kube yindaba ye-observation ebekhona and then kwabonakala ukuthi kungcono ukuthi sibe nayo inkonzo yokukhulekela abazalwane. Amen. Manje ke leyo nkonzo iyo le silindele la uma bekukhoneka vele bengizosho ukuthi avele ngeke sifunde kakhulu sizongena kakhulu endabeni yokukhulekela abazalwane ngoba yona into ebesizimisele yona namhla ukuthi kube khona. Mana ke ngoba sisalindene njengoba bona nje abazalwane bekubengena ngizazama ukuthi ke maybe ngithathe the next 30 minutes noma nje 20 minutes ngifunde la le incwadi le ngizocela ukuthi uma sifunda ngoba ngizofunda le bese ngifunda nale elandelayo ngifunda le bese ngifunda i-reason siyothola encwadini yamaHebheru. Mara kwamanje sizofunda incwadi yakaJakobe ejwayelekile siqale ukufunda evesini lika 14 bengizocela SG ukuthi ungifundele uverse 14 no 15. 14 or 15. According like Jacob chapter 5 from verse 14. Kukhona ogulayo phakathi kwenu na? Akabize amalunga ebandla amkhulekele amgqoke ngamafutha ngegama lenkosi. 15. Ukukhuleka okungokukholwa kuyamsindisa ogulayo. Inkosi iyakumvusa noma enzile izono uyakuthethelelwa zona.
ukuthula makube khona. Yes. Le information esinayo phakathi kweBhayibheli. Ukuthula makube khona. Oh, msindisi. And la bekungashiwo ukuthi kunento eyenzeka njengaleyo ukuthi kwalethwa abagulayo bekuyinto efundisa indlela yokwenza. Ukuthula makube khona. Inkulumo ke esesifundile ithi kukhona yini ogulayo. Manje nayi into abantu abagulayo abangayenzi. Mina nonke eniphilile enisazogula. Nayi into yeBhayibheli efanele yenziwe. Amen. Bonke abantu abagula manje nalaba abasazogula ngoba ukho special lokho. Ukuthula makube khona. Bonke abagulayo nabasazogula nali izwi leBhayibheli elifanele okuyona into okufanele yenziwe. Kukhona yini phakathi kwenu ogulayo? Yena loyo ogulayo makabize amalunga ebandla amthuleke. Ukuthula makube khona. Izoqeda shokuthi yabona la akunamoya okhulumayo. Akuna izwi elivela kubafundisi elikhulumayo. Ukhona yini phakathi kwenu ogulayo? Ukuthula makube khona. Yena loyo ogulayo makabize amalunga ebandla amkhulekele. Oh, yes. Amen. Amen. Right. Laba bantu laba bakhulumayo ngabapostoli. Yibo ama-founders walento esihamba kuyo namuhla. Amen. Uma ubona sihluka naba-Israyeli bonke ngendlela yokwenza, sithethe kulaba bantu laba. Amen. Ukuthula makube khona. Bathi bengaba-Israyeli baqala bafundiswa ukuqala lendlela eyokwenza izinto. Ukuthula makube khona. Amen. Lendlela ungayifanisi nenye ozoyithola iku-Old Testament. Le ihlukile. Ukuthula makube khona. Amen. Manje ngaphakathi kwayo kunenkulumo la ethi uma befika amalunga basho abantu abadala bebandla. Ukuthula makube khona. Yona nje into engisathi sisafanele ukuthi sike siyibheke ukuthi kanti ubudala beBhayibheli uqala kuphi. Ngoba thina sizolinda ukuthi uma kuthiwa amalunga kusho labo omkhulu labo. And no man. Ukuba yilunga kuqala Samuel. Ukuthula makube khona. Uma umuntu ana 40 umdala enough. Ngisho ebandleni. Ukuthula makube khona. Kodwa ngisho ukuthi ngoba ayikho then sizohamba sisebenza. Ukuthula makube khona. Kodwa okwamanje sizobhekisa kulapho. Ukuthula makube khona. Ukuthi biza abantu abadala bebandla beze bakukhulekele. Amen. Amen. And then labo uma befika bekhuleka enye yezinto abayenzayo bafanele bagcobise amafutha. Akusis prophet. Amen. Akusis prophet. Fanele kuba namafutha. Lamafutha lawa ukuze uma ngithi ngaba yibo bokuqala siqale ukuwabona ngabo bona laba bafundi behamba noJesu. Ukuthi bebethi uma bekhulekela abantu babagcobise ngamafutha. Uthoba kube khona. Nokuthi imaphi asazi. Kungakho uma ubona singenawo sibangwa yiloko. Uthoba kube khona. Uma ubona singenawo sibangwa yiloko ukuthi bona la noma siwenze efesini no asiwazi. And then lapho sengizocela ngoba nabo abazwa umoya ungamangala sesiduka kule phathi
beze nawo Kulethwa amafutha. ukuthiwa kube khona beze nawo bese siyacakeka la ukuthiwa kube khona. Yabona uJesu ngelanga esesitebeleni lapha samabhiza lapha ya kuze izazi zaseMpumalanga zafika zamupha umfuma wamafutha lawa abizwa ukuthi ayizwe ngenhlaba. Uthiwa kube khona la mafutha abe in his possession since ekuzalweni kwakhe. And lawa akusiwo ukukhuleka ukugcobisa abantu abagulayo. La mafutha lawo ayengamafutha abakhona ku-Royal House, ngamafutha atholakala ezindlini zamakhosi. Uthola kube khona. So ngoba uzelwe ayinkosi, then bamkhunga ngamafutha. Amen. Lawo mafutha ngaku-Royal House akushiwo ukuthi ngawukhulekela. Amen. So uyabona uma ungeza nalento iyoba i-problem. Amen. So kungakho ke ngoba ithe bamgcobise ngamafutha ngegama lenkosi, thina siyosala ngale peace esekugcineni. Siyokhuleka ngegama lenkosi. Amen. Uma sibeka izandla phezu kwabagulayo soyenza kanjani? Sobakhulekela ngegama lenkosi. Oh, Ukuthiwa kube khona. Bazalwane, lezi zinto ngicela sizikholwe. Singazikholwa ngoba namhla ngiyazifunda ngoba sinomkhuleko. Ake noma sisemabandleni, sisezindaweni la sikhonzela khona. Lezi zinto lezi sizikholwe. Enene sizenze ngokuzikholwa. Abantu baphushela lezi izindaba eceleni. Babelieve lezi ezikhulunywa manje. Shothi umangale ezeBhayibheli nayi1 ayisekho. Uma kukhona ukukhulekela umuntu ogulayo ngegama lenkosi, lento ayisekho. hey, yes. Ukuthiwa kube khona. Sokuthi lento bayibekele eceleni abazalwane. Akuyona into abathi iyalandeleka. Kulandeleka ezivela manje. Ukuthiwa kube khona. Anointing oil angeke sikwazi kuyenza. Problem ukuthi angeke sithole kahle ukuthi le anointing oil ekhona manje ihlangana kuphi nale kuJakobe. Uthola kube khona. Yenzwe kuphi? Uma yenzwe la eSouth Africa, iyasolisa kancane. Uthola kube khona. Uma uthi wena no yi-ordained from Israel, nakho kuyafana. Uthola kube khona. Ngoba nalapho uyi-order khona kuyasolisa. Uthola kube khona. Kungcono sikubeka izandla ngegama lenkosi. Uthola kube khona. Then uma sikubeka izandla ngegama lenkosi, then thina siyakholwa ukuthi uyakusila. Uthola kube khona. Bese inkulumo elandele ekuba usithola ayifundile ilethi ukukhuleka okungokukhona. Yisi nayi trick. Sizwane bazana akusi le yiyo indlela. Akusi prophet yiyo indlela yakhona. Uthola kube khona. Uma ufuna ukuthi umuntu abe asinde, umkhulekele. Ngesikhathi sokukhuleka ukholwe. Amen. Uthola kube khona. Ngesikhathi ukhuleke ukholwa. Ngoba ngumkhuleko ongokukholwa. Uthola kube khona. Ngesikhathi khuleka ukholwa. Uthola kube khona. Khuleka ubona ukuthi lo muntu uyakusinda. Uthola kube khona. And then lento leyo ngokwayo iyakumsindisa ogulayo. Uthola kube khona. Ithi inkulumo inkosi iyakumvusa noma yabona ke manje amagama efundela ithe ukukhuleka okungokukholwa. Oh, God. Khona lokho kukhuleka kuyamsindisa ogulayo. Yes. Khona lokho uthola kube khona. Bese ayidini la ithi lenkulumo inkosi. Okay, so kuyabonakala ukuthi okwethu ukukhuleka. Phakathi kwa yonke lento lesize uzoyenza namhlanje okwethu ukukhuleka.
akukho lutho oluvela kithi. Uma ungambona evukile umzalwane obegula, omvusile inkosi. Hawu bakithi. Hawu yebo. Okwethu uma sihlangene la ukukholwa nokukhuleka. Uma lento siyenze kahle, osindisa lo muntu lo, ovusa lo muntu lo, Hayi basadwana. inkosi. Ukuthoma kube khona. Oh bakithi. Lento isho ukuthi emikhulumeni yethu yonke singazigabisi masiphuma la. Akukho umuntu oya kusinda esindiswe ngomunye wabazalwane. Hawu akekho. Ukuthoma kube khona. Kodwa ukukholwa kwabazalwane nokukhuleka kwabo kuholele ukuthi inkosi Hawu imvuse. njalo. Njalo bakithi. Ukuthoma kube khona. Njalo. Eyokugcina yile yokuthi umkhulekela eyisoni. Yazi yakhuleka. Amen. Umbeka izandla ngegama lenkosi Ayiso. eyisoni. Ukuthethelelwa kwakhe kunesikhathi uma inkosi seyizovuza imthola ekhulekelwe, imthola ese ababeke izandla phezu kwakhe bembeke bekholiwe. Uthoma kube khona bese inkosi iyamvusa. Amen. Hawu nabakithi. And then inkosi ayimshiyi kuphela, iyambheka uma imthola ukuthi bekawonile, iyamthethelela izono zakhe. Ukuthoma kube khona. Hawu Nkosi. Lento ayihlukananga nabantu uJesu bekahamba ebasindisa uma ebathola begula. Loya abamfaka la ngaphezulu kusobala ukuthi abantu abalethwa kuye yizoni. Akusho ukuthi yizono zabo ezibabeke ukuguleni, kodwa ukugula kubathola beyizoni. Yokuthi uma sikhulekela abantu abagulayo singawari kakhulu ngezono zabo, kwangathi uma sikhona ngeke basinde. Sihlanganise, funda leli verse, siyayeka kuyo leli verse. Funda uverse 16. Angifuni yonke, ngifuna nje phakathi. Verse 16. Vumani izono zenu omunye komunye nikhulekelane ukuze nisindiswe. Kunamandla ukukhuleka olungileyo oqinisayo. You see, ngelanga lokukhuleka, Kodwa bakithi. ngelanga lokukhuleka ungathuswa izono zabantu abakhulekelayo. Why? Ngoba into enamandla umkhuleko womuntu olungileyo. Bakithi. Ukukhuleka kolungileyo kunamandla. La mandla lawo angaphezu kwa yonke into engayenza ukuthi lo muntu angasindi. Yes. Uthoma kube khona. Yazi uma ngale ndlela bazalwane singa avoida isibhedlela forever.
It doesn't matter ukuthi yini into ephezulu komzalwane. Ukukhuleka komuntu olungileyo, lokhu kukhuleka kunamandla. Akunandaba ukuthi umuntu lo wenzeni. Ngoba osindisayo unamandla futhi nokuthi amthethelele izono zakhe. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthoma kwekhona. Lo muntu mayidefenda uJesu, wamdefenda ngecommon knowledge. Lo uJesu wamsindisile, owamvula amehlo ukuthi wazama ingabo. Uma bemgxeka bethi ho, kanti yini inkinga yakho? So uyakholwa yilo muntu. Thina lo muntu lo asimazi. Hayi lo muntu wamangala athi ayikhona. Ayakhona kanti. Nisho kanjani ukuthi animals? Athi ngoba mina nani esiyazi ngokufana. Yini yokuthi uThixo akazizwa izono. Hallelujah. Uthoma kube khona. Mina nani lento siyayazi. Yokuthi uThixo izono yakazizwa. Amen. uThixo uzwela umuntu. Ngazalwa ngingaboni. Ngiyabona abantu. Akukhoneki ukuthi into engaka ephezulu yelevel engaka ingayizwa isoni. Uthixo bekho. Hallelujah. Kodwa izoni ziyasindiswa ekuguleni. Kunjani? Noma zenzile izono. Kunjani? Hlukile. Amen. Masiguqa lasibabili. Hlukile. Uthixo bekho. Hallelujah. Ithi le nkulumo umkhuleko olungileyo oqinisile. Kusho kuleyo nkulumo lo muntu yilo muntu othatha into yokukhuleka kwakhe serious. Iyo le. Ile nto yokuthi izinto azenzayo ngesikhathi eza ukuzokhulekela lo muntu. Lezi zinto lezi uzithatha very serious. Uthixo bekhona. Yazi kunjani ukuthi ibandla thina singabaholi kanye nebandla kufanele sibe nento eyi-1 ecommon yokuthi uma siza ekukhulekeni akunanto yokudlala esiyenzayo. Hawu kodwa. Abawethu sisi. Uthixo kube khona. Amen. Abantwana bethu, amakhosikazi ethu, abazalwane esikhonza nabo, mabazi ukuthi ukukhuleka ku-serious so. And then lento asiwathatha amadolo ethu siwabeke phansi uma kukuthi siyodlala. Uthixo kube khona. Amen. Lokho akusisi Zayoni. Sure. Ukukhulekela abantu abagulayo akusisi Zayoni. Le indlela kaThixo. Yona indlela siphe yona. Ukuthi uma kunabantu abagulayo ngaphakathi kwethu basinde ngayo. Amen. Asinayo enye. So ndlela asike sithathe serious. uJehova una Nge-level yamandla yilezi eziwu-2 igroup izifo ukugula nemimoya and then uqathane zinamandla lezi. Yes. Mawubona silapha sizokhuleka kungoba kukhona abazalwane bethu ezibabeke phansi. Yes. Ukula Yeah. kula kuzokubeka phansi. Beka phansi. Ayidlalelwa le abaningi basemathuneni. Ukugula akuyona into yokudlalelwa kuyo. Uthemba kube khona. Amen. Mara masikhuluma ngamandla uthatha ukugula izifo emimoya bese uletha ukubona. Into enamandla engenza umuntu angasindi Hey God. Yeah. phakathi kwalezi zinto eziwu-2. Yile Amen.
izono bekufanele zenze abantu bangasindi uma bekhulekele. Izono bezifanele zenze ukuthi kungabi noyedwa umuntu oya ekhaya ephilile. Uma umvakela uMroba usifundisa indaba ukuthi any sono, any level yaso uyekufela. Uthoma kube khona. Kodwa kuJesu uma esindisa umuntu sengisho noma kunezono lo muntu uyakusindiswa. Yini into ezoyenza ukuthi asindiswe? Kungoba izono anazo zizothethelelwa. Zizothethelelwa ngaphandle kokuthi azivule. Yes. No, zizothethelelwa ngoba ukhulekelwe ngumuntu olungile. Uthoma kube khona. Ukhulekelwe ngumuntu ya umuntu lo uguqe phambi kwakhe wanamvumi. So bengifuna ukuthi ngithi mina masithi masizeni ukhulekelwe neso. Singabi busy ngezono zabantu abagulayo. Singa waste isikhathi ngokuthi obana babathakathile, obana babamoshile. Ngoba nengwanya lezo zinto asinamandla ngalelo langa ukuthi lo muntu asinde. Don't waste so much time. Abantu asi-encourage, asibandlele encourage ukukhipha. Asifuni ukufundisana ukukhipha. Uthoma kube khona. Yes. Ukuze izinto zakho zingalungi izithole ngoba kumbelwe lapha emthethweni. Asi-encourageani le nto le ukuthoma kube khona. Usinda ikhona emzini wakho. Ukuphila kwakho ngeke kubanjezelwe ukuthi kufakweni la etafuleni lakho. Hayi bakithi. Hayi la. Uthoma kube khona. Uthixo uqobola ngokusho. Uthixo wahaka umuzi nempilo kaJobe. Hawu nabakithi. uSathane waya lapha kaningi. Emangala ukuthi why kungangeneki la. Wadinga ayibonile into eyenza ukuthi emzini kaJobe kungangeneki. Yebo. Uhlale phansi. Asiyeke liyasebona ngini. So funda incwadi yamaHebheru chapter 2 qale ngesindi ka-3. Thina siyakuphepha kanjani uma sidela ukusindiswa okungakanani? Okwaqala ngokushunyayelwa inkosi, kwaqiniswa kithina yilabo abezwayo. 4. Naye uThixo eqinisa kanye nabo ngezibonakaliso, nangemimangaliso, nangemisebenzi emikhulu eminingi, nangokwabelwa kukaMoya oyingcwele ngokwentando yakhe. Bazalwane. Bayifunda le nkulumo. Hey, yeah. Ukuthi njengoba kule nkulumo esifundile ithi inkosi izamvusa. Le ndaba sonke isikhathi izohlala ihamba nenkosi. Yes. Izohlala ihamba noThixo ngaphakathi kwayo. Njalo. Why? uThixo akakudefend ukukhulekela kwabantu abangalandeli insindiso yakhe. Hawu. Oh. uThixo akana business namabandla lapho okufuna kuphela ukukhulekela abantu, kodwa laba bantu laba abanandaba nensindiso yakhe.
Uma ungabona uThixo ephilisa abantu ebandleni lakini, it's because lelo bandla lilandela insindiso kaThixo. Oh, God. Hallelujah. Awasazi. Awasazi. Uma evusa umuntu webandla lakini, uma ephilisa umuntu webandla lakini, vuma ukuthi lelo bandla lakini lilandela insindiso kaThixo. Uthoma kube khona. uThixo aka umfakazi wokuthi laba yilaba bantu abashumayela insindiso yami. Uthoma kube khona. Mfana ukuthi sithole ukuthi uma ungabona uThixo engena ekuguleni kwakho, bheka ibandla. Ethi kukhombe into esingayiboni, siyenza every day, every gathering siyenza. Mara siyiboni. Yile ukuthi uThixo akazwani nomuntu oza every day ezokhuleka kuye. Into concerned ngayo ukuphula kwakhe impilo yakhe. Akanandaba nombuso kaNkulunkulu. Because lento ukukhulekela kuso izela nendaba yombuso kaNkulunkulu. Uthoma kube khona. Kungakho umthandazo uma ebafundisa ukukhuleka, iphathi yokuqala avula ngayo uyivula ngephathi yakhe, umbuso wakhe, intando yakhe, igama lakhe. Uthoma kube khona. Amen. I am Sazi. Abantu babebeka amadolo phansi bakhuluma ngawo. Umuntu ucabanga ukuthi ngokuvuma izono umuntu unitswala bathuka besithi ngiphoso ngesabona. Uthi abantu bayiqeda nje uyasinda. Insindiso incike i-connected nendaba yombuso wakhe. Uthoma kube khona. Njengoba nikhula kangaka, nifanele nikhulekele kangaka, nize nisinde. Nikuphi nombuso kaNkulunkulu? Nikuphi nendaba yevangeli kaNkulunkulu? Uthoma kube khona. Uma wena evusa abantu befika, bekafakazela uJesu lento ayishumayela. Uma uJesu sekahambile ezulwini, wasala efakazela abafundi bakhe ukuthi lento abayishumayela kuyiqiniso, waphilisa abantu abagulayo. Uthoma kube khona. Wapha abantu umoya oyingcwele. Uthoma kube khona. Okay. Uma sifuna ukuthi uThixo angene la namhla kubantu bethu abagulayo, yini engake esinayo? Yini esinayo? Yini engathokozisa uThixo ngathi azafuna ukufakazela leyo nto? Uthoma kube khona. Laba baze nokukholwa ivangeli, laba baze nokulandela ukufundisa kwabapostoli. Uthoma kube khona. He cares about insindiso yakhe. He cares about umbuso wakhe. Ufuna ukubona abantu belandela lento lelo uzobasindisa. Uthoma kube khona. Uma ningafuna ukuthi ukukholwa kwenu kunidukise, kunishiye emahlathini, uthoma kube khona. Avele ngeke akithi kuna manje iBhayibheli lithe ukukhuleka okulungileyo, ngabeka izandla phezu kwakho wangasindi, ublame mina. Yabona kunjani? Uma siza kule part kuyafana nale nkulumo esencwadini yabaseKorinte bakusithole ethi yebo umbonisi kufanele ave othembekayo. Angithi sho njalo lebo. Ethi umbonisi kufanele abe umuntu onjani othembekayo. Manje uma iqeda ukusho njalo isho ukuthi kuzoba nabantu abazojaja ukuthembeka kombonisi. Manje inkulumo elandela yethu mara hayi
but masifika ekuthembekeni kwami ngimbonise akusukho kwebandla. Yes. It doesn't matter ukuthi zini izinto zaziyo. Ukuthembeka kwami evangelini ngeke, ukuthembeka kwami kulo msebenzi angeke kunike ebandleni. Uthemba bekhona. Ukuthembeka kwami i-judgment yakho ivela kuThixo. Uthemba bekhona. Ake ngisho sizinquma amakhanda siziye uthemba bekhona. Sizazibona ngelinye ilanga. Kodwa nanku engishoyo ukuthi ngisho ukuthi noma nginqumile amakhanda kodwa oku enough for ukuthi abantu bakhuleke baphile ngikubekela. Uthemba kube khona okudingekayo kithi abakhulekelayo nakini nina enikhulekelwayo akukho lutho engilugodlile ngikubeke khona la ukuthemba kube khona. Lezi zinto engizikhulumela yizona ukuthemba kube khona. Uma kungaba ukuthi namhlanje sizela inkolo yethu inokunqikanika zeka ukuthemba kube khona, mara ukusukela namhla ngoba siyibandla linye sazohlala next week ake kwazeke ukuthemba kube khona, ake kwazeke ebandleni ukuthi bazalwane indaba yoku ungabona uThixo ephilisa umuntu webandla lakini udefenda ivangeli lakhe, udefenda umbuso wakhe akezana la kuzojabulisa izwe uthemba kube khona. uThixo uhleze ezulwini yazi uThixo uthulile ngoba uyabulala ngaba akadingi izikhali uma ehlungubulala angakucisha manje just ngokuma phambi kwakho uthemba kube khona. Inyoka yahamba ingasina zinyawo engenzanga lutho ebhizi ekhuluma nayo izinyawo zanyamalala ulaka bakhe lunamandla kangaka uthemba kube khona, kodwa namhla ulufihlile ezulwini alusekho uthemba kube khona. Namhla unguThixo onomusa kodwa kuphela uma abantu belandela indaba yevangeli lakhe. Lento iyona ezobasondeza duze nezimangaliso zikaThixo.